Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane othe waphinda wavula umnyango once again usuku lwanamhlanje. Hallelujah. uNkulunkulu wethu namandla uyabusa kuze kube yikona phakade. Amen. Hayi bazalwane ayambazi kumnandi kungani. Amen. Hallelujah. Amen. Ebona ngebhede yami. Jesu. Yasibe khona ubuyele kumva. Bazalwane. Hayi kumnandi. Amen bazalwane. Glory be to Jesus. Siyabonga uNkulunkulu ngokuba asigcine bazalwane sifike kule minyaka sifike kuyona singaguli singalibelanga si-right. Hallelujah. Akukwazi ukwenza kwethu but umusa wakhe. Hallelujah. We thank the Lord bazalwane ukuthi inyawo zisakhahlela. Hallelujah. Asikakafiki leso sigaba sokucela irap. Amen bazalwane. Izwe ngathi amathamba ayankeketha cha sikakafiki. Hallelujah. Ithe ngathi ngiyagijima kancane ngathi hayi amathamba savuma. Amen bazalwane. So we really thank God. Glory be to Jesus. Siyabulisa kubazalwane angiqale kimi bazalwane ngicela nje nishaye izandla ngokubakhona. Hallelujah. Ngathi nirobile bazalwane niphinde uyishayele ngesiyela. Hallelujah. Siyabulisa kubazalwane basukela live ku Facebook. Ngiyafika manje Nkosi abazalwane babukela ama-video ethu ku YouTube. Siyabulisa ukubona abazalwane balalela ama-audio ethu kanye nama-podcast. Siyabingelela ukubona. Hallelujah. Amen. Praise be unto Jesus. Amen. Uyaphila uJesu bazalwane. Hallelujah. Amen. Inamandla lendoda esihamba nayo. Amen bazalwane. Hallelujah. Sizothola ukufunda kwezwi leNkosi namhlanje encwadini kaLuke. We are reading Luke chapter 5. We are reading one verse. Hallelujah. Sisazofunda izwi leNkosi bazalwane. Sihloko sami sanamhlanje sithi at his weight. Hallelujah. Njengomsho wakhe ngokwezwi lakhe. Hallelujah. Njengoba yena ashilo. Hallelujah. Njengoba eshilo akube njalo. Hallelujah. Praise be to Jesus. So we will read incwadi kaLuke, Luke chapter 5. Hallelujah. Verse 5. Glory be unto Jesus. Luke chapter 5 verse 5. Simon answered, Teacher, we worked hard all night and caught nothing, but if you say so, I will lower the nets. Amen. Luke chapter 5 verse 5. Simon answered, Teacher, we worked hard all night and caught nothing, but if you say so, I will lower the nets. Usifundele ngesizulu. Hallelujah. Incwadi kaLuka chapter 5 verse 5. uSimoni waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Usiphindele futhi. uSimoni waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Cela sibale namehlo bazalwane. Baba nanti izwi lakho liphefumulelwe nguwena. Liyaphila lingoqobo. Khuluma ngalo namhlanje. Khazimulisa uJesu indodana yakho. Baba siyakubonga ngalo. Mana njalo Nkosi, thatha udumo lonke
In Jesus' mighty and wonderful name, Lord, we pray. Thank you, Father God Almighty. Amen. Amen. And let's read the references. Verse 5. uSimoni waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke, asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Hallelujah. Amen. Ngicela bese uyadwebela ukuthi kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Uma ngibuka impilo bazalwane ngiyabona khona la siphushelwa khona. It is very sad ukuthi life has a way of shaping us. Kunezinto engesakhona ukuyibalekela. Uma ngibuka impilo yakhiwa communication ukuthi siya communicate. Hallelujah. That is why we are pushed to ukusebenzisa uWhatsApp ukuthi sikhulume kuze kube khona a certain kind of a communication. Now endlela impilo isithuthuke ngakhona kunezinto ongazisho noma uyibhale kuWhatsApp maqedwe mabefuna ukopha bese bapopha ngazo ukuthi WhatsApp yakhe inani ngoba iWhatsApp yakho it's an extension of who you are ngoba izinto that you communicate now. Hallelujah. Now uma mbuka ke bazalwane yonke lento ihamba lento eyodwa kunalento owathi okwazi ukukhuluma uboqaphela amazwi avela kuwena ngoba noma ungaxolisa amageba but amazwi awabuyiseleke emuva. Ushilo uma ngenzeka ukhuluma amagama amabi kimi noma ngathi ngiyaxolela mara kohlala kunalento man ethi eyazama ukukhuluma kahle mhlambe lelo gama lokuliringa libhele engqondweni yami ukuthi man yazi makiya wamkhulumela elinye igama man noma ngimbheka mara sesenalento man ethi leliyagama noma ngathi sengimthethelele but that word remains. Hallelujah. Amagama nayo that effect bazalwane usually amagama wafani nani awafani ne stain empahleni hleze stain sisuke sifake insipho noma sifake whatever isuke stain ukhohlwe ukuthi uke waba ne stain but amagama abanayo lento ukuthi ahlala nayo leyo impact. Now coming to God ke bazalwane ayikho into simakade ayithemba njengezwi lakhe yiko ukulifunda iBhayibheli lithi kodlula izulu nomhlaba athi obhala kahle bese nezintaba ziyancibilika but his word stands forever. There is nothing that the Lord ahlala kuyona njengezwi lakhe uthi uma elikhipha lapha kuIsaya uyalikhipha uma alikhipha lifana nemvula uma lifana nemvula lifike emhlabathini maqeda liumanzise umhlabathi uthi uma elikhipha ulikhipha maqeda bese uyalandela ukuthi alibheke ukuthi la hamba khona iyawufeza yini lento alithumele yona ukuthi liphumile lona alihambe liyofeza le athe hamba okwenza lokho maqeda athi alibuyi kimi lilambatha it cannot return unto me void njalo uma ngikhiphile fanele liyokwenza umsebenzi. So izwi lakhe uyalinda izwi lakhe uyaligcina ukuze lenze it accomplishes that which it was sent for. Once laphuma and purely void it does not return unto him without accomplishing that which it was sent for. In
always liyathumeka. Hallelujah. Alibuyi ngaphethe lutho. Uma athe abekhona ukhanya ngezwi lakhe, then ubumnyama buyabona ukuthi kushona kuphi ngoba sekukhulume izwi lakhe. Hallelujah. Glory be to Jesus. Izwi lakhe liyathumeka yabazalwane. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngithe kuwena ngokwezwi lakhe, ngoba yabazalwane ngelinye ilanga uke wathi uyabheka uNkulunkulu wafuna ukuthi ubani engafunga ngayo, ngoba uma kuza ekwenzeni isifungo, when you make an oath, awukwazi ukwenza i-oath ngomuntu olingana nawe, noma awukwazi ukwenza i-oath ngomuntu ongaphansi kwakho. Fanele ukuthi each time when you make an oath uyenze ngalo ngaphezulu kwakho. Amen. Uma usuka uya e-police station, uyahamba uthi namaphepha ngizosethi kusho ngathi ngizocertify. Hallelujah. Ngizocertify. Uma ufika lapha laba bantu ngoba banegunya lomthetho bangaphezulu kwakho, wena ukwazi ukuhamba uthi ngizobopha igebengu, awunayo i-authority yokubopha igebengu. But mawufika lapha laba baqeqeshiwe banezindlela zomthetho bese bakushayela istempu, bayabhala ngokwerank yabo ukuthi wena wenza isifungo phambi kwabantu bomthetho. So uNkulunkulu ulithi iBhayibheli wamcinga angafunga ngaye, akatholakalanga, maqeda wayifunga yena, uyifunge yena ezwini lakhe. Ingakho iBhayibheli lithi ithembiso zakhe zinguyebo futhi zingu-amen kuyena. There is no shifting shada, akaphenduki, akafani nomuntu ukuthi angaqamba amanga noma ashilo ibonakala nokwenzakalayo, akakhathaliseki abantu bathini. Uzifunge yena ezwini lakhe, ngoba abantwana basekhaya katholakalanga obekade angafunga ngaye, then waqeda wayifunga ngaye, athi as long as I'm standing, as long as I am Lord, kuzoba ngalendlela. Hallelujah. Sesiyafika la siyakhona. Now izwi linamandla, izwi lakhe linamandla. Hallelujah. Ake ngibuye kuweke, izwi lakho linamandla. Khona abathulayo ukuthi abakholwa ngendlela. Izwi lakho linamandla. Basaqhubeka bayathula. Okay. Izwi lakho linamandla. Akuthule lo yi-1 bazalwane, ake simsize yabo. Hallelujah. Uyazi ukuthi izwi lakho linamandla kangakanani. Hallelujah. Uyabona njengoba sidle umphetho usizi lapho, uma njana avuka athi mina ipapa ngisadile, ekuyoba nenkinga, ngoba uyomnika ipapa athi mina ngithi mama ipapa angisadile, kungcono isinkwa bese uyakhala uthi unamanga makidlale ipapa, athi mama ipapa mina angisadile. Imali yesinkwa unganayo uzoyithola, ngoba izwi lakho even from umncane linamandla. So isithu masifika sifuna ukusilenza izwi lakho ukuthi wena ugcina ungalitheli, ukuthi from emncane bakho kunezinto ebekade uyikhuluma, but the more ukhula bese soya second guessa, bese uyayidoubt ukuthi hayi angikwazi ukukhuluma kanjena, hayi mhlambe khona abakhulu kuna
nami hayi mina ngideserve ukuthi ngiye lapha lokho mina ngokufanele maqeda bese wena ushone kuba ngobani ngoba isitha senza ukuthi ungabaze ukuthi izwi lakho linamandla ingaki iBhayibheli lithe amandla okufa nokuphila aselimini lakho kuya ngokuthi wena ukhuluma uthini lithi iBhayibheli yibo laba abamnqoba ngezwi lobufakazi babo nangegazi lewundlu. The more we testify ukuthi inkosi inamandla, it is the more sinqoba ngoba izwi lethu linamandla. Hallelujah. Sibantwana bakaNkulunkulu bazalwane, izwi lakini linamandla. Hallelujah. Noma singafika esimene sekuthiwa kuvalwa amehlo, noma singafika endaweni sebathe kuphelile, noma singafika endaweni yabantu abathi thina siyayithemba kugcina thina, basingene thina sithi inkosi wathi la siyonyathela khona siyayidla leyo ndawo i-andinyawo zethu wathi sohamba phezu kokufezela sonyathela inyoka azizukusenza lutho. Baba ngezwi lakho ngiyama, ngezwi lakho ngiyaqhubeka, ngezwi lakho ngiyazongena. Ungafana nalabo bathi nimbonile uyasabisa ufikile wabhoka ngolanga wasikazi uthembeni. Hayi mina ngizwa sengisaba thevele manje ngithi ngiyaqhima ngiyalala ngabona ngathi kunento endlulayo. Hey hayi banzima abantu athi ngithulele angifuni ukufakaza kunalento ekuwena la phakathi wena uzelwe ngembewe ngapho. Understand ukuthi noma bebangathi bayakuncwaba noma bebangathi baqhisha phansi but bayomangala babona uhluma, bayomangala babona uphakama. Inqobo nje if you are mindful of the word now. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Be mindful. Nokuthi nawuthini. Bangathi mabakatheka nawo bancedise ukuthi kathe kuwena. Hallelujah. Glory be to Jesus. uNkulunkulu bazalwane unamandla. Izwi lakhe linamandla. Hallelujah. Glory be to Jesus. Aliphumi ukubambe lokaliphumi libuyele emuva lingawenza umsebenzi. Hallelujah. Seliphumile angithi kuya ngokuthi wazi ukuthi yena uthene ezwi lakhe. Seliphumile umbuzo ukuthi empilweni yakho liyowenza yini umsebenzi. Hallelujah. Uthe yena makayikhipha disclaimer from God, my word does not return to me void. Andithi manifika kuweke lenze lento ayishilo ethe my word does not return unto me. Amen. Hallelujah. Lasifunda khona bazalwane uJesu uyafika uyafundisa. Uma efundisa kuza isixuku siyakusalamu. Now uthatha isikebe saka Peter, ubone isikebe ufundisela abantu usongo. Uyaqeda uJesu ufundisela isikebe uthe umefika uJesu wabona banenkinga ukuthi bazame all night. These are expert fishermen. Ulwandle bayalwazi. Now bazame all night ngokwe expertise yabo
ngokwe-professionalism yabo, ngokwazi kwabo umsebenzi, ngokwama-skills abo, ukuthi uma kudotshwa iy'nhlanzi zidotshwa ebusuku ngoba iy'nhlanzi zixabene ne-sunlight, zabona i-sunlight ziyabaleka. Hallelujah. Uma efika uJesu uthola sebawasha amanetha, sebathi ayikho lento. Lena it's one of those rare occurrences in scripture la abantu abakwazi ukubamba bengabambi lutho. Khona mhlawumbe umuntu oyedwa bazalwane kule mizuzu enginayo esele engifuna ukukhuluma naye noma babili, ukuthi uyenzeka uyithole esimeni la sewuzame konke ngokwazi kwakho. Kuyenzeka ufike esimeni la uthi even i-qualification yami ayimsizi ngale ndlela ekuvaleke ngayo, ngibathe ngizama ngapha akubuyi lutho, ngibathe ngizama ngapha akubuyi lutho. Usuke uhambe uthi hayi manje ngiyothengisa, uthenga ama-product, uhambe uyothengisela abantu, uma ubathengisela baqeda bangathengi. Hallelujah. Ayikho into elimaza njengokuthi ngoba wena unale faith yokuthi uma bethenga phela sona azidlile, manje uma bathengisela bathi abanamali. Then what's gonna happen? Because ngithathe imali ngastoka, ngibheke ukuthi ngizothola inzuzo. Manje ngisele nezinto, ngisele nama-products, yena ama-products awangenze lutho, and mina ama-products amadingi. Hallelujah. Ngithengisa amakawusi, ngithenga amaphela ayi-50. Ekhaya kwakho amakawusi agcwele, uyacabanga amakawusi ayi-50 afanayo wenzani? Hallelujah. Mawuthi nalo ngimthembile ukuthi uzothenga, athi hayi nyama ngiyabheka, uthi mhlawumbe mayiphela yazi inkinga engibone nazo kulamalanga, ngani ukuthi bengifuna ukukusupport, but kufanele shut. Hallelujah. Uthi uyazama uyayiphusha lento ebusiness lakho, vele kuthuleke nje, thuleka nathi abantu ababona ukuthi wenzani. When the product often happy, but the product is not going. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Nkosi sishikile ubusuku. In other words, akukho sinakuzamanga, sisenza tshintsha ama-engelo wokudoba, sazama, saya phakathi naphakathi, saya ekujuleni, sabuya sathi mhlambe ichiftile, sathi siyangapha, kwavele kwafana, to the point sesiyawageza manje. Ayikho lento. It means namhlanje solala singadlala. And the painful part ekhaya babheke thina ukuthi sizanani, they are reliant ukuthi masifika ney'nhlanzi at least bazolala badlile, at least sizothengisa, at least impilo izoqhubeka, size sibuyele siyodoba futhi, at least le iyaphambili. But what do you do? Lewe ibhekile ivele nayibuka wenza njani? Hallelujah. Amen. Kulapha i-depression ingena khona, kulapha imicabango eminingi yokuyingabaza ingena khona, kula ubona kahle ukuthi noma uthandaza ngathi ngiyadlala lento engiyenzayo, ngiyakhuleka ukukhuleka, but why are the heavens shut and there is no rain that is coming? Hallelujah. Amen.
isimo wena esizoba impossible kula inkosi bese ingena khona. Umthandazo wakho awuthi ke Nkosi nasi simo sami sengidinga ukuba bese uyangenelela ngoba during the night mina ngibambanga lutho bana Nkosi ungafika esimeni sami la sengeze khona amanetha la ithemba sengilahle khona ngithi lenta yikho ngithi lento ayikwenzeka ngathi ungafika Nkosi maqeda bese uyakhuluma ngoba lesimo siyoshintsha ukuthi wena ukhulume wathini ngoba ngizofika ngimtshele ngithi mina Nkosi we tried all night Nkosi sizamile senza ama discount sithi abantu bazothenga Nkosi sizamile sayimarket product yethu sithi izohamba Nkosi sizamile sasponsor ama page sithi hayi bazoyibona but kumele kwathuleka. Won't you come in our situation ngoba sesigeza amanetha sithi ayikho phela lento akukho esingakwenza. Hallelujah. Siyakwazi ukuba we tried but it bore no results. Hallelujah. Uthi uPeter Nkosi sishiyile usuku bonke but ngezwi lakho sizowathethela amanetha. Now uthi mina ngiyadoubt ukuthi lento ingenzeka ngokwama ngiyiboni yenzeka but manje angisarelayi ukuthi mina ngithini noma ukuthi mina ngazi kangakanani manje sengirelaya ezwini lakho ngoba fanele ukuthi bese kuyakhonekta izwi lakhe nowenza kwakho bese kuyahlangana ukuze kuphume imiracle yakho. Yingakho mama kaJesu lapha emshadweni waseKhana wafika kulaba bantu laba badini izitsha wathi ubona nayikuphi akushoyo anokwenza nayikuphi akushoyo kwenzeni ngoba kungenzeka khulume into ebonakala ngathi ukulima kuwe kungenzeka khulume into ebonakala ngathi ayenzi inqondo kuwe but uma yena esekhulumile wena yenza ungabuze imbuzo ngokwenza kwakho kwenza izinto zenzeke. Hallelujah. Uba lapha emshadweni uthi thathani izitsha lezi zitsha ziphatha amanzi ogeza. Uthi Jesu thathani izitsha eyiphatha amanzi wami bazalwane nizithathe nigcwalise kuza amanzi maniqeda bese niyakhipha then you draw nibe nifaka amanzi bese you draw nithathe nimikise kumnikazi noma kumphathi womqimbi nimnikeze benza njengokusho umuntu aziyaka umfaka amanzi maqeda amanzi waphenduka waba iwayini wathi umphathi wohlelo uma seliphuzile iwayini wathi ngiyabonga ngiyaqala ukuthi ngizwe iwayini elimnandi kangaka ngoba wonke umuntu uma sekhuluma nalabo abashadayo uthi wonke umuntu uthatha iwayini elimnandi alikhiphe eqaleni uthi lasebadawe khona maqeda khipha iwayini elimi ngoba itaste abasayizwa kodwa wena ugcinile iwayini elimnandi kuze kube manje ngoba bazalwane inkosi yaligcina iwayini elimnandi kuze kuhambe isikhathi babuze ukuthi kanjani ingoba wena wamele inkosi wazi ukuthi inkosi izokhuluma uma
le ndoda ukukholwa kwayo kukhulu yebazalwane. Angifanisi ngokwabanye uma ngifunda iBhayibheli. Le ndoda lithi iBhayibheli ibikade induna ekhulu. Lithi iBhayibheli le ndoda yaya kuJesu yathi, Jesu, my servant or my son is sick. Bengifuna ukuthi Jesu ngicela ungiphilisele. Wathi uJesu, kulungile, ngizoze ekhaya lakho. Wathi cha Jesu, aseze khangeze ekhaya. Wathi uJesu, hawu ngiyezi mara uyagulela. Wathi Jesu, iyodwa into engicela kuwe, khuluma izwi kuphela. Izwi olikhulumayo linamandla wokuyophilisa indodana yami egulayo. Wena ube ula, yona ibe isekhaya. Speak only a word. Wathi wathi ngikhulumizwe kuphela. Wathi nami ngiyinduna, la ngihlala khona ngiphethe, nami ngitshela ama-servants ami ngithi hamba wenza lokho, hamba wenza lokho, maqeda bese kuyenzeka. Ngiyazi izwi likhulunyiwe linamandla. Khulumizwe. Kubona konke okwenzakala empilweni yakho, speak his word. Ungakhuluma okunye, khuluma izwi. Hallelujah. Hallelujah. Ile uNkulunkulu ayikhuluma kuJoshua, wathi Joshua, meditate on this word day and night. When you meditate on the word day and night, uNkulunkulu bese lithi iBhayibheli uyaqaphela ukuthi aphumelelise indlela zakho zonke. Ngoba when you meditate on the word, ayikho into yakuyikhuluma, uyakhuluma izwi. Ngoba izinto nezimo zizokuvukela, ziphambane nawe, zidinga iresponse yakho. Kubuzwa ukuthi wena ukhuluma uthini, na uma unezwi uzokhuluma lona. Uthi izwi laNkulunkulu lithi maqeda bese banjalo. Hallelujah. Sengifuna uqeda ke bazalwane sekwethu. Now uthi lo mzalwane, Nkosi, ngezwi lakho we shall move. Unless you have spoken a word, sizomala. Uma sewukhulumile izwi, then we move. Why simuva ngokwezwi? Simuva ngokwezwi ngoba izwi uma liphuma line covering noma line backing, line protection yokuthi konke lokhu izwi likushilo injongo yalo ukuthi kuyofeza. That is why we move on the spoken word. Yingakho nawe amazwi akho anamandla. We move ukuthi wena ukhulume wathi. Hallelujah. Glory be to Jesus. So speak a word. Maqeda wazi ukuthi izwi olikhulumile nolikhulumayo linamandla. Ungakhulumi izwi ezohamba libhande. Hallelujah. Glory be to Jesus. Noma ungasokola kanjani ungahamba uthi mina ngiyahlupheka. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ungayifaki emaphejini because ngoba nzima ukuphuma. Hallelujah. Glory be to God. Ungene nje kule ndawo ezinhle lezi. Hallelujah. Mawuyibona lapha emona uthanga intanga ngizongena la. Hallelujah. Ngizongena noma ngathi walethe ngathi yamphikisa mara ungena ngizongena. Hallelujah. Abaxoshani le ndawo bazalwane, mawufika nje usazi stop sakho, hayi hlala phansi lapha, cele noma ikofi noma duru kakhulu bazalwane, just a cup of coffee. Thana ngeke ngahlala bazalwane. Ngoba vele noma uphuma ngithanda ukubhala uzothenga ikofi owenza at least uyawangena. Hallelujah. Noma ubona amaplate anjutha ngathi limnandi, hayi ngizobuya ngelinanga Nkosi yenza indlela. Hallelujah. Ungene uzwe ukuthi kumnandi kanjani ofika endaweni bathi say bakutatazele. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Ungagcini laba bathatha noma kanjani. Ngeke uyaphuma. Uyabona nabo hayi. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ungasabi izinto indawo ngenxa yenkulumo zabantu. Into zabantu eziningi. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Ngoba mina ngiyathanda ke naloko hamba ngeexperiment naye ke indaba bazalwane. Siyahamba ke sinomama sothenga ibisi. Hallelujah. Masifika lapha sibheke ibisi besiye kubonja. I think bekade siye Pick n Pay. Masifika sibheke ibisi libiza 110 rand. Hayi siqhuma ispeed sithi thina hayi asithenge. Siyaliyeka le. Hayi ngathi asi right. Asithenge. Sifuna leli ngathi right. Leli right. So tell kuphi siyavumelana eWoolworths. Hayi asashone khona. Masifika lapha sekufika mina bazalwane sengihamba ngiwami. Manje ngifika lapha eWoolworths. Ndinhlanhla yami bazalwane. Lebe li 110. Mangifika lapha ngathi bengabona 90 rand. Ngijabulanga mngane. Hallelujah. Ngasho ngiqhubule ibisi. Hallelujah. Mara if then ngale mentality ngithi hayi ulwazi yadura. Hayi sekuyafana. Hallelujah. Sekubiza nje ukuthi wena ungene la uthanda khona ofanele zakuthola khona. Hallelujah. Speak His word. Uma unezwi lakhe you are safe. Noma ungavukelwa kangakanani, noma ungabiswa kangakanani, ikhona impendulo yenkinga zakhe ezweni lakhe. Okwakho ukuthi uyithole ukuthi nasi isimo Nkosi la sidlula njani. Uma wakwazi ukumdlulisa loya Nkosi wena wenza izinto abantu abathazenzeki ngoba ngiyezwa nakule insuku ukuthi Nkosi usazenza nakwesami isimo Nkosi ukungenza. Ngithemba ukuthi wena Nkosi uzokwenza ngoba kakade vela ingenelanga kulesimo ngifakwe uwe ngokubona ukuthi mina lesi simo singanele. Nginamandla number 1 wokungena kuso, number 2 nginamandla okuphila kuso, number 3 nginamandla okuphuma kuso. Nkosi ngenzele indlela ukuthi ngikwazi ukuphuma kulesi simo. I am telling you today, God will make a way. God will make a way. Bazalwane, uthi lo mzalwane, Nkosi ngokwezwi lakho sizowathathela amanetha. Bangena baye ejuleni. Uthe baye ejuleni. Uma befika up to the deep, izimo iphambana nabo. Number 1 sekunelanga. Number 2 amafish awasekho la eduze. Amafish aseye deep ngokwazi kwabo. Yingakho bebangatobi once ilanga laphakama ngoba amafish ayahamba. But uma befika ejuleni abasayiyeli ngokwe-experience noma ngokwazi kwabo. Uma beya lapha baya ngokwezwi elikhulunyiwe. Bafika khona bathatha amanetha bayawadedela amanetha bayawaphonsa. Lithi iBhayibheli inhlanzi zeza zangena abantu baliphakamisa amanetha ashudabuka baze bacela ukuthi bazobasiza ngoba yebazalwane izwi elikhulunyiwe linamandla wokushintsha noma ayisiphi isimo. Hallelujah. Ngithi kuwena manqala maybe awazi ukuthi wenze njani, maybe awazi ukuthi uphume njani, maybe awazi indaba yakho yolunga kanjani, but cela uNkulunkulu, cela uJesu angene esimeni sakho. Ungena uzobe sakhulumisa. Hallelujah. Uma sekhulume izwi uhambe nezwi elikhulunyiwe. Uma uhamba nezwi elikhulunyiwe
zikhona lezokwenzeka. Namhlanje ngibona uNkulunkulu aba uBaptist esimeni sakhe. Uthi uDavide uNkulunkulu ngimbone afohla. Ngimbona ngena afohla njengamanzi edwaleni ngoba noma bebangawamisa amandwala bathi bayavala akekho zongena bathi uma kufika amanzi ngibona uNkulunkulu aba uBaptist ngibone adabuka ngibona uJehova aba uphunyuka bemphethe ngibona uJehova angena baze babuzane bathi udlule kanjani uphule kanjani bekade umnyama bekade kubhaliwe wese kanjani izophunyuka. Ngibona uJehova ecushisa ngibona uJehova edabulabhisa nalabathi angeke uphume nalasebathi baqedile bazobona uvela bathi kanjani yimo. Hallelujah. I'm choosing to stand. Hallelujah. Sekubuye ukubona ukuthi sodlula kanjani. Wathi ohlabelelayo when uyazi wemkhululi wami ukuthi somoba kanjani. It is not unto me to decide the victory, but I know that my victory is guaranteed. My victory is assured. Noma bangangisurrounda bame ngakimina bashuqeda abayuqeda na because uJehova has assured me ukuthi mina angiyena onqobile. uJehova has assured me ukuthi mina ngingaphezulu kwabanqobi. In other words, I'm not getting that victory, I'm getting twice the victory. Nasebathi bavalile bayobona ngiphuma ngiphunyuka ngingalimele ndawo. Hallelujah. Bothi bayaqeda ngangene angipheli. Hallelujah. Bashuqeda mami lokhathala bona. Not me. Me, I'm not ending. Hallelujah. I'm not finishing. Glory be to Jesus. Hallelujah. I'm so installed some TV espelante. Hallelujah. Amen. Baba sesiqedile. Khuluma izwi. Take him at his word. Hallelujah. Amen. After you take him at his word, izwi lakhe linabo ukuzwelakhe okubonakala kungekho normal emehlweni abantu ababona okunormal. Hallelujah. Amen. Linabo ukwenza ngasuthi wena intambo yakho ayisathinti parafini. Hallelujah. Glory be to Jesus. Izwi lakhe bazalwane ngisho ukuthi linabo ukwenza ngazuthi wena sewuphephukelwe irufu. Hallelujah. But take him at his word. Umelo lo akshilo uthembekile ukuba kwena. Uthemba ngezwi lakhe. Uthemba kwena. Lo akshilo bazalwane uzokwenza. As much as azokwenza sibele mama kaJesu Maria. Uthi nayi kupha kushoyo. Nani kwenzeni? Ningayishift yonke lento nishiftele kuye whatever lena do it without reservation, without any excuse. Ungathe vuka ngo-12 uthandaza ungathi kuyabana. Vuka uthandaza. Hallelujah. Ungathi yo
uzovuka manje ngithandaza ekuseni benzima ukuvuka uzavusa ekuseni akakade vele uvuswa uyavuswa ealarm. Hallelujah. Ngoba uthi mawuqeda nje ukuthandaza bese uthi Nkosi ngine appointment ngihlela ukuvuka ngo6 cela ungivuse ngo6 Nkosi izokuvusa. Hallelujah. Inkosi izokuvusa. Take him at his word. Hallelujah. Kuzowahlala abantu ngamsekengeza uNkulunkulu waphili nabantu angatakhulumi uyofuna isecond opinion kumuntu. Don't landela le yena ayishilo kuwena ubizwe uye awubizwanga umuntu azange uvotele uNkosi ishilo sokwenza njengokusho kwakhe. Hallelujah. Bathatha amanzi bawathela bakhipha mhlambe amanzi bekusabonakala ngathi amanzi mhlambe bathe mabamnika lo efanele aphuze kwashintsha kwaba iwayini angazi ukuthi process ye fragmentation yenzeke nini angazi ukuthi amanzi aguquke nini aba iwayini angazi but kuthe lo mesephuza wezwa ukuthi man le wayini lisesemnanda kashintsha lo azikahle ukuthi mina ngifaka amanzi. Hallelujah. Take him at his word. When you take him at his word uzoguqula amanzi awenze kube iwayini elimnandi ukuze liphuzeke ebantwini ukuze wena ungangeni ohlazweni. Mawuloko ungabazi phela yakho yohlala ingashintshi. Hallelujah. Glory be to Jesus. Amen. Singaphakama thina sonke bazalwane.